Incwadi ibisephepheni, intambo ibisesandleni. Izinhlungu ngiyazilibala, okuningi sebeyokufunda encwadini. Kanjani ngoba besiphila kahle nawe izolo mfowethu, awukaze wakhala ngazihlungu. Kuphela nje bewumamatheka. Lowo mthwalo thina besingakuthula, kungani ukhetha ukuthula okungaphakathi wangakuthukulula? Ubani owathi le nyathuka ilula? Mina ngimchazele. Siphila namathuna esifubeni ngamathuba silahlekele empilweni. Omunye ungambona ehleke ejabulile ebusweni, kanti awumazi maseyedwa ebusuku emcamelweni. Musa ukuyibopha bandla, ngiyakukhuza, khuluma nami okungenani ngizokusiza. Lo mntwana uzokhula engamazi ubaba, sizoyithini eyakhe indaba? Lesifo siyalidinga ikhambi ngoba sidla silaza sidle fumuka mfowethu. Kodwa musa ukuthula, ngikhona, khuluma. Ngibhalele ukuze ngizokululeka, hleze nawe ukuthola ukukhululeka. Omunye akakwazi ukwamukela amanxeba eminyaka ngoba wanukubezwa, nawe uyabazi kubuhlungu bokuhlukunyezwa. Isiyevile kweyishumi iminyaka kodwa ubuhlungu abuthi nyaka enhliziyweni ngoba unokufikelwa ukusaba uma ebona owesilisa. Akasakholelwa othandweni ngoba uyawazi amandla endoda iyawakhombisa imnukubeza, kodwa akawazi awalena emzala engakaze imenzele lutho empilweni. Iye, ungangitsheli mina ngobuhlungu, mana ngizokuchazela. Mina ngazi ubuhlungu bokuba intandane bengasekho abazali, kubulala inkemane. Ngisho lobuhlungu bokusaba ukucela ezihlotsheni ngoba usaba ukuba isicefe. Ngazi ubuhlungu bokuba inhlekisa komakhelwane mase bekuhleba bakushitsha ngisho negama, ngoba baningi esihleka nabo kodwa basimbela amathuna esifubeni. Kahleni kahleni, mina ningangitsheli ngobuhlungu basemjolweni ngoba ngiyabazi ubuhlungu bokuthanda kepha ungathanda ngoba umathandana wakhe sefuna ukuzenzela umathanda. Ngiyabazi ubuhlungu bokuzama ngingalungi nasematohweni ngingakhanyi, kodwa uma bekuhleba bathi awuzami ngoba naku bona sekubalungele. Mina ngazi ubuhlungu bokushiywa abazali emsamo bengakulungiselanga, kodwa vele zwele ebantwaneni, nami ngasala ngazibonela. Ngazi ubuhlungu bokuhletshwala yizwe emadlebeni lithi sibulale sibulale, lisho nje izimo ziyakucindezela nasemcamelweni akusalaleki, sewuphenduka isikhongozelo. Ngaphambi kokuthatha leso sinqumo ngibize sikhulume okungenani, lalela ngikhona ngizokuthwalisa. Mawuzizwa uwedwa okungcono ishiye leyo ndawo ngoba limemeza kakhulu izwi lomubi ngesinqumo esingaphusanga okumele usithathe uma uwedwa. Omunye samficelenga ngenxa yothandiweyo wakhe, nakhona wanikela inhliziyo. Ukube wakhuluma nathi besizomtshela ukuthi uthando lwanamuhla lufuna uqala umfundisise lona ozibandakanye naye kulona, ngoba iningi labantu seliyakwazi ukuphendukezela umfanekiso baba abantu uma benawe, uma uflathela babe zinyoka. Awuwedwa kuleso simo, izinyembezi zikhiphe kakhulu, ungabuvaleli ubuhlungu and then break the silence. Khuluma, ungakwenza kwenzeke, sukuma. Lo mthwalo ngizokuthwalisa, ngibikele ngombhalo ngizokududuza, mina ngivumele ngombhalo ngizokududuza, ngivumele. Incwadi ibisephepheni, intambo ibisesandleni. Izinhlungu sengiyazilibala, okuningi sebeyokufunda encwadini. Kanjani ngoba besiphila nawe mfowethu, futhi awukaze wakhala ngobuhlungu bewumamatheka nje nayizolo. Lo mthwalo thina besingakuthula, kungani ukhetha ukuthula okungaphakathi wangakuthukulula? Ubani owathi lenyathuka ilula? Mina ngimchazele, ngimchazele ngusijulasi. Khuluma, hey, ithi khuluma ngenkinga yakho, hey, hey, noma kulikhuni noma kunzima, khuluma ngenkinga yakho, noma kulikhuni noma kunzima, khuluma ngenkinga yakho, ithi khuluma ngenkinga yakho, hey, khuluma ngenkinga yakho, hey, ithi khuluma ngenkinga yakho, wena khuluma ngenkinga yakho, ithi khuluma ngenkinga yakho, wena khuluma ngenkinga yakho, khuluma, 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 hey.